Lacho elogwijo phakathi inside sesingenile thina boqala zive bukeli ke ngoku singena kwiyure yethu yesibini yenkqubo kwiyure ke esishiya ngasemva siye sakuphakela ke ezishushu ezemidlalo isimo sezulu kwaye ke andisokuze kaloku ndilishiye ngaphandle udliwano-ndlebe ebesinalo apha enkqubeni Ekhaya Jikelele naye uMelisa Mula ongumfundi ke wematric ka-2023 othe wabamba indawo yokuqala uzwe lonke ndingamlibali kaloku uKamuhele othe naye kaloku wabamba indawo yokuqala phaa kwiphondo laseFreystata. Sawuqhubeka ke sincokole nabo nabanye abafundi abathe baphuma phambili kumaphondo abo. Isendimlo ke unonkanyezi le yinkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye uMadlongoti, uMazipha, uMamshukuma, uMazondwa ngezinto zakhe. Ndingalibali kaloku uCamagusha ematolweni ndithi makube chosi kubehele andihambi ndedwa ke ndihamba naye uMamtshali. Mbukeli ke sesileshe salivali ihora lokuqala ohlelweni lakho Ekhaya Jikelele njengoba ke sishilo ingxenye yethu enkulu yohlelo igxile kakhulu ke kulabo bafundi bakaMatric abashaya into ecokeme solokhu nje sikulandela bona isifundazwe ngesifundazwe. Sikhulume ke noMelisa njengoba seshilo ke ukholosa kanjalo noKamuhela ehoreni lethu lokuqala kanti baseza ke nabanye mbukeli ungabi naxhala. Sazokhuluma ke nabanye lapha esifundazweni saKwaZulu-Natal njalo igama lami nguNoxolo Komwali ihlabana elimhlophe qa umantshingwacosha abofokazana intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala. Sibonge kakhulu mbukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi kusukela ngehora lesithupha mabe usamanda ngena sikubingelele lapha kusekhaya Jikelele ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Liza kuqhubeka namhlanje kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini ePitoli ityala lamadoda amahlanu atyholwa ngokubulala umdlali webhola ekhatywayo uSenzo Meyiwa. Kulindeleke ukuthi liqhubeke icala elibhekene nabalisa abahlanu abanindeka esigamekweni sokubulala kwenkakha yebhola uSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme esePitoli namhlanje. Ngesikhathi inkantolo iguqa nyakenye ebhokisini lofakazi kwabe kungene umseshi kuleli cala uBrigadier Bongani Gininda njengoba kwabe kuuye ke ophekwa ngembuzo ithimba labameli babamangalelwa. Kumanje inkantolo ilalela umxhantela wecala lokubulawa kukaMeyiwa ngenhloso yokuhlonza ukuthi engabe izitatimende ezenziwe abasolwa ababili zokuvuma icala zisemthethweni yini. Lokhu ngelithi beyikhethela ngokwabo ukuvuma icala okanye baphoqwa. Iqela le-IFP lithi kwenziwa izicwangciso zokuphehlelela umqulu wezithembiso kwibala iMoses Mabhida ngoMatshi kulo nyaka. Umbutho we-EFF kunye ne-ANC iza kuphehlelela umqulu wezithembiso wazo kule nyanga izayo. Ukugcwalisa inkundla sekuphenduke umdlalo wokuzizwa amandla kumaqembu ezombusazwe. Amaqembu amathathu kwamanye amakhulu kuleli azosingatha imicimbi yokwethula izithembiso zokhetho KwaZulu-Natal okuyisifundazwe esingesesibili ngobuningi babantu kuleli. Leli qembu lithi libheke ekutheni liphinde liphathe isifundazwe ngemuva okuhlwithwa yi-ANC ngonyaka u-2004. Ithi lolu khetho lungoluhlabahlosile njengoba ifuna ukuyibonakalisa ebalazweni lezombangazwe. Ukubambisana ke neziphathimandla zasestadium basibekele ke inombolo njengoba sazi stadium sithatha u55,000 wabantu sizimisela ukuthi ke stadium sesigcwalise nje impela futhi sizoqinisekisa ukuthi siyayikhanda nalokho kubizwa ngokuthi ama overflow areas ngoba sifuna kube khona umuntu ozoba nebhadi lokungawuzwa umyalezo we-IFP. Leli qembu lithi ukwethulwa kohlu lwezithembiso zezokhetho ngoNdasa kuzonika amalunga leli qembu umhlahlandlela kanjalo nomkhombandlela namaso kulwa nenkohlakalo nokuhlinzeka ngezidingo nqangi kubantu. That's where you will hear exactly what the IFP has in mind to ensure there's clean governance, no corruption, and we put the country and particularly KZN back on track. Lo mcimbi wokwethula kwezithembiso uhlelelwe umhla zili-10 ngoNdasa enkundleni Moses Mabhida. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. I-ANC eMpumalanga iqinisekise ukumiswa kwamanye amalungu eqembu lesifundazwe afaka phakathi nomgcini mafa weqembu esifundazweni uMandla Msibi. UMsibi nabanye ababili babhekene nezinsolo zokuphazamisa izinhlelo zeqembu ngesikhathi libungaza iminyaka eyi-112 lasungulwa.
umsibi nakubeni enqunyanyisiwe uzawuqhubekeka nomsebenzi wakhe njengomphathiswa wensebenziswano ngohulumento nemicimbi yemveli kwiphondo. Ngokutsho kanobhala walomputho kwiphondo kuzaxhomekeka kwiziphumo zenkqubo yoluleko lwangaphakathi nolungakhokhelela ekunqunyanyisweni kwamanye amalungu. Thathu abamisiwe manje. So ngenzeka nakuhamba iqala kube khona abanye ababizelwa khona enkundleni kodwa kwamanje isinqumo singanaba la okubonakala khona ukuthi nasibuka kukhona ubufakazi ukuthi kukhona ebengafuna bakuphendule baziphendulele bona bazikhulumele bona nenhlangano yabe ANC and futhi lo hlelo le DC lindlela ukufundisa thina abaholi namalungu we-ANC ngokuziphatha uma ngabe silence asindlela nje lokuphanisha lokujezisa kuphela abaholi bakakhongolose. Amalungu anqunyanyisiweyo aza kuvela phambi kwekomiti ezoluleko lomputho kwiphondo kungensuku zatywala. Abanye abazali kwisikolo samabanga aphezulu iHomvale eKimberley eMntla Koloni bathi ukusilela kootitshala kwesi sikolo khokhelele kwizinga eliphantsi lempumelelo kwimatriki lomyinge ka-21%. Bakholelwa ukuba esi sikolo ngesiqhube ngcono ukuba isebe lemfundo leliphondo belixhase abafundi ngokuqinisekisa inkqubo yokufunda nokufundisa efanelekileyo. Kubafundi ababengamashumi-71 bematriki ababhale imviwo zokuphela konyaka kwisikolo samabanga aphezulu iHomvale eKimberley, abazali babafundi abangaqhubanga kakuhle bazityande igila ngelithi kumele kuxhaphagxabhiswe ngongenelelo lokuphuhlisa iziphumo zalo unyaka. I'm really disappointed that my child didn't do it, checking with the pass rate of their school, but he fell and then he just have to brush himself off and do better. There is always supplementary, he can do better. For Homvale to get 21% now, it's a disgrace. To us as parents, it's a disgrace to the broader community of Kimberley as a whole. Abakulawulo lwesikolo iSGB babeka ityala isebe lezemfundo lephondo ngokurhuqa phantsi kweqondo lokuphumelela kwabafundi. We were undermined as the parents of Homvale High School because they were supposed to give us a report on what is happening so that we can go and get assistance or do whatever we can do. Ukanti isebe lizikhusele ngeligxininisayo elithi linikezile inkxaso edingekayo kwesi sikolo ngekambe livakalise ukudana ngeziphumo zematriki zezi sikolo. The department has provided much needed support to this school over the recent years to improve the learner outcomes and to create a conducive environment for learning and teaching. Nowhere in the province do we have in any of our schools a classroom without a teacher. The department is analyzing the 2023 matric results as it relates to per school. Iphondo laseMntla Koloni liphumelele ngezinga lomyinge ka-75.8% lisemsileni kwilizwe jikelele. Mbukelisi sasiqunga pha ngaseyitolo kanti uba ngabe sibuya sizokuphathela ke omunye umfundi oshaya into ecokeme awubuke nje lambukeli. Mana ngithi yimi umsilikazi kaMashobane yini? Umzilikazi kaMashobane ke usemi ngomumo ocingweni imbukeli njengoba phela naye eshaya into ecokeme ezifundweni zakhe. Ungalingi uphuthelwe. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya Jikelele sibonge kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Mbukeli siyaqhubeka ke ukubungaza abafundi abahlabene ezifundweni zabo zebanga le-12 onyakeni u2023. Njengamanje ke sisifundazweni eKwaZulu Natal lapho esixhumana khona noSimlindele Khumalo okuyibhungeni leminyaka e-19 ubudala ebelifunda esikoleni ke samabanga aphezulu sasondini Olundi. Leli bhungu mbukeli onke abayalo ke ikwaceza khona le KwaZulu Natal iphumelele zonke izifundo zayo zisikhombisa ngaphezulu kuka-90%. Uyabona ke isifundo seyibalo sona hayi ayizange isibheke nakusibheka kwazise phela kulesi sifundo uphase ngo-100%. Ubaqoqode ke bonke emakhanda esifundeni ke saseZululand waphuma isibili ezikoleni engaphansi ka-quintile 4 kanti ke esifundazweni iKwaZulu Natal waphuma isihlanu. Njengamanje ke sixhumana naye ke ngocingo. Simlindele sikubingelele sikamukele ekhaya Jikelele.
Siyabonga ukuthola leli thuba siphinde sibingelele. Mzilikazi kaMashobane, uthi umzilikazi kaMashobane. Impela. Hayi siqale nje ngokuhalalisela simlindele sikubongele kakhulu ukuthi wenze umsebenzi ongaka ukuphasa ngamalengiso ke ezifundweni zakho. Akutshele nje thina ke nomuntu ongazi ukuthi uzizwa kanjani kwazi phela ngiyakholwa ukuthi wonke umuntu ohlangana naye hayi impela uswela imali azokupha yona ngenxa umsebenzi wakho omuhle wenzile. Siyabonga. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngokuthi egcineni ifiso zami zifezekile nokuphasa kwami kwangivulela iminyango kakhulu kumabhasari nasema-university. Ngiyabona nale video le ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi isabalele. Sengifana ne-celebrity lapho ngihlangana nabantu. Bayakubona ukuthi awunangulo simlindele umzilikazi kaMashobane bese beyakuncoma mfana ukuthi wenze kahle. Yebo, angifesi yena usimlindele sebevele uMashobane. Ubakithi kwaze kwakuhle. Wesimlindele awungitshela ngesikhathi nje ubona ke imphumela yakho yini nje ekufikele nanokuthi ubulindele yini ukuthi uzophumelela ngalendlela ophumelele ngayo. Ingithuse kakhulu futhi angijabulisa ngithola ukuthi nalezi zifundo ezinye ebengathi zinokungibamba kancane ukuthi nazo zibe above 90 kube into engithokozisa kakhulu. Khona ukuphasa ngalendlela bekuyinto engilindele ngenxa yomsebenzi ebese ngufakile towards my studies. Ngoba unyaka wonke nje bese ngenza i-revision nokusebenza ngaso sonke isikhathi bese ngincwadini bekuyilokho engikwenza. So ukuphasa ngalendlela bese kuyinto engilindele. Manje uqala nini ukuyidabulela ezifundweni zakhe esikoleni? Ngiyazi ukuthi khona lezi obubambekile kuze engabe kukhona yini okwehlukile obukwenza njengoba usufunda nje umatric noma nasemabangeni aphansi wawuvele nje umfundi ovame ukuhlaba ezifundweni zakhe? Kusukela kudala nasemabangeni aphansi nje ngangivese ngidlabela ezifundweni. Ama-language ayathi unezinkinga kodwa lezi ezinye zayihlezi phezulu. Simlindele ngiyazi ukuthi lapha yana esikoleni lesi obufunda kuso Ondini High ngathi ufike khona awuqalanga khona kwa grade 8 ufike usuphakathi ne high school year yakho. Ondini ngafika grade 8. Okay. Kodwa isikole sethu sihlanganise i-high school ne-primary. So kahle kahle ngafika khona ka grade 5 ngizokwenza u-grade 5. Ngenxa yokuthi ngangiphume esikoleni sasemakhaya base bethi angiphinde u-grade 4. Ngicabanga ukuthi yikho okwangigqugquzela ukuthi ngisebenze ngokuy'khanda ngoba ngangifuna ukubakhombisa ukuthi ayikho into abangijikisela yona ngoba konke bekumele ngikwazi ngiyakwazi. Kwaqala lapho-ke ukusebenza kanzima. Simlindele ngiyazi ukuthi futhi ke nesikole sakho iOndini Primary iOndini High School mhlawumbe nje ubungabe ungangicacisela into engiyibone which was mind blowing mangasebenzisa igama lesingisi into emangazayo ukuthi izifundo eziningi imathematics uyiphase ngo100%. I mean ubani umuntu ophasa imaths ngo100% and inezifundo zescience kanjalo nephysics. Lapha esikoleni sakho iziphi ingqinamba obhekana nazo? Ngiyazi ukuthi ngathi kunenkinga yokuthi aninayo i-science lab. Yebo, esikoleni into esinayo inkinga khona i-science lab asinayo, so we don't get time to do ama-experiments. So ku-paper 2 we-physics benginalawo ma-challenges wama-experiments nazo zonke izinto zawe-chemistry, and we also don't have a computer lab. So masifuna more information sekumele sizisilinde ukufika emakhaya to Google on our phones because we don't have that access esikoleni. So ilezo inkinga esibuye sibhekane nazo.
Sethembe leyo nkinga engazi ukuthi ngaba inkinga engasombululeka simlindele lapho Ndini High ngoba siyazi ukuthi ke abazali abaningi nabafundi abaningi banaleyo nkinga le kuyingqinamba enkulu kakhulu ke ukuthi bafunda izifundo ze science kodwa kuna science lab akuna ngisho ne computer lab. Uma ngabe ingane ifisa ukuthi iyazi kangcono ibe nolwazi olunzulu ngeindaba zama computer kufuneka ukuthi umzali ahambe uyiregistela kwesinye isikole yenza ama computer studies njalo njalo. So siyathemba ukuthi sengazi ukuthi ngaze kube inkinga lena engaze ithi iyasonjululwa ukuze ke nezingane ezilandelayo uzokwazi ukuthi zikuthole sekubalula ke ukuthi ifunde. Ngiyazi futhi simlindele ukuthi lapha yana Olundi endaweni yasoLundi beningagcini nje ngokuthi ufunde esikoleni sakho Ondini High School othisha abahlukahlukene abaphuma nakwezinye izikole bebehlangana benza ukuthi njalo nihlangane ngesikhathi ningeke esikoleni nenza ama revision revise ama past papers benifundise. So singasho nje sithi okunye ukuphumelela kwakho ingxenye yokuphumelela kwakho ilele ekutheni othisha abasoLundi bahlangana ndawonye bakwazi ukuthi balekelela abafundi. Yebo singasho lokho. Ngingasho nje ukuthi othisha basoLundi bonke bayidlalile indima empumelelweni yami kanye nabo bonke ozakwethu basoLundi. Ngoba bebesho noma sihlangana bethi wena mfana sifuna ukukubona national. So onke ama programs ebezela bebengimema kuwo. Bengifundisa nje kakhulu futhi bebehlezi encourage bekholelwa kimi ukuthi ngaze ngifike ezinye nekaNational. Ngiyazi ke simlindele ukuthi uzobhekisa ke amabombo le eKapa lodumo uyokwenza izifundo zobudokotela eNyuvesi yaseKapa. Yini ke ekwenze wakhetha ukwenza lezi izifundo zobudokotela ngoba ngiyazi ukuthi uyabona masibona ukuthi uthole 100% kwi mathematics wonke umuntu uvele wacabanga ukuthi hayi umfana uyokwenza actuarial science. Ukuba udokotela kusukela ngisemncane kwakuyisifiso sami ngoba nje usiseshile ukuthi ngawaqeze. So sike sibone ukuthi kwezempilo azikho kahle kubantu nalapha abantu begula kakhulu mhlawumbe uthola ukuthi babhukhele engwelezane babhukhele igate eledeni ngenxa yokushoda kodokotela kanye nezempilo ezikahle emakhaya bagcine sebengafikanga kulo date ngenxa yesimo sabo sempilo. So bengifisa nje ukuthi nami ngibe umuntu okhona olekelelayo ngokwezempilo endaweni zangakithi lapho ngiqhamuka ngakhona. Hey simlendele uthi una 19 years kodwa yazi ngendlela okhuluma ngayo mfana uzwakala sengathi uthi umuntu omdala unobuchule obukhona. Ngithanda nje nanokuthi nje ukusebenzisa ulwimi lesizulu ngendlela efanele awunanazi yiyo enye into ke engithanda ngawo. Angazi ukuthi ama language abexeke ngomnakho nje uyayishayela. Manje ke isiphi nje seluleko ke office ukusinikeza abafundi abezemva kwakho abafisa ke ukuyibona bephumelela njengawe ikakhulukazi njengoba uphuma nje endaweni ke yasoLundi nakwaceza okuyindawo engekho esemadolobheni ungabaqhuquzela uthini ngoba kusukela manje ngiyazi ukuthi nabo baqhuquzeleka usuyi-inspiration kwabaningi ukuthi nabo abalandelayo sebene reference point lapha abangakhomba khona ukuthi nami ngiyafuna ukufana noSimlindele. Into engakuyisho kulaba mfowethu abezayo ukuthi okokuqala umuntu kumele akholele kuye azazi ukuthi yini ayifunayo empilweni ayeke ukulokhu edibhisela ngezinto engenasidingo. Okwesibili ukuthi ukuzazi ngeke kusebenze kodwa kumele kube ne-hard work oyifakayo consistency ube committed to ama-goals wakho ufuna ukwa-achieve. Ngaleyo ndlela ayikho into ezoba isithiyo endleleni yakho futhi isikhathi sakho sokufunda sekumele sibe i-priority manje. Akekho umuntu omenzelayo uzenzela wena. So nangesikhathi nangokuhlela isikhathi sokufunda kumele kube yinto eqhamuka kuwe wazi ukuthi wena imaphi ama-hours of the day osebenza kakhulu kuwo khona uzoba more productive. So ozakwethu kumele nje ezinye izinto manje bekhathe off empilweni zabo njengama-cellphone no-TikTok kanje befocus nje nge-check so that
they can be able to do well in their studies. Ayo azamnandi lawo mazwi washoyo ke simlindele bakithi okukhuthaza nje ke intsha. Manje ngiyazi ukuthi uke weza lapha eGoli lapha ebenimenywe khona ungqongqoshe wemfundo eyisekelo enjimotseha waphinde ke futhi njengoba ngolesihlanu singatholanga nje wawususendizeni usubheke ubuyela kwaZulu Natal nakhona lapha eniphinde futhi nahlangana khona nowengamele zemfundo khona. Akusixoxela nje ukuthi kuhambe kanjani lapha? Kuhambe kahle kakhulu. Bengiqala nokugibela ibhanoyi. Hawu bakithi. Inje ngagqugquzeleka ukuthi ngokufunda nje imfundo ngakuthatha kubeka endaweni nawe ungacabanga ukuthi ungaba kuzo. So ku-nationally ngiphume u-second position ku-quintile 4 schools. Okube yinto engithokozisa kakhulu ukuthi nami ngibale kwabaphezulu kuzwelonke. Manje ke simlindele ke uthi ke uma usubuya ke eKapa ke usuqedile ngoba ngiyazi akusona, it's not even a question ukuthi uzoqeda in record time ngesikhathi esibekiwe. Uzothi uma ubuya ke sudokotela manje usho ukuthi hayi uzobe usushintsha impilo yabantu lapha yana endaweni yasoLunde nakwaceza njengoba usho na ukuthi kunenkinga nenqinamba yokuthi izibhedlela ezempilo azikho kahle kahle, abantu ke kumele ukuthi baphuthunyiswe izibhedlela and eyithe ukuqhela ngoba siyazi ukuthi amahora kubo 2-3 hours ukusuka koLundi noceza ubheke khona kuleso sibhedlela kade usisho. So usho ukuthi nje uma ngabe ubuya kusulitholile ulwazi lapha eNyuvesi yaseKapa uyobuya uzama ukushintsha impilo yabantu khona lapha endaweni yangakini. Yebo impela ilokho engifisa ukwenza nengikulangazelela ukwenza. Hayi siyabonga kakhulu ke simlindele, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho mfana, siphinde nje sikuhalalisele kakhulu ngomsebenzi owenzilo ngempela cha uinspiration einganene eziningi ezikubhekile simlindele. Siphinde futhi sibongele nabazali bakho bakithi ngoba siyazi ukuthi phela nawe bebekusiza bekuxhasa uyilokho yikho ngenxa yabo. Usho nje ukuthi nathi sithe siyabingelela lapho kubazali sithi shout out, siyabonga kakhulu ngomsebenzi abewenzile nokuthi bakuxhasa. Sikufisela konke okuhle mfana, siyokubheka ke mase kudlule iminyaka leyo budokotela sikubona ukuthi ke sekuhamba kanjani kuwe, sikufisele konke okuhle. Yebo siyabonga. Mbukeli ke besixoxisana noSimlindele Khumalo ophumelele ngamalengiso esifundazweni ke iKwaZulu Natal. Njengoba manje ke sothi qunga sayitolo, kodwa mangabe sibuya ke mbukeli sobe sikuphathele ke usonkondlo wethu phela ozivakashile namhlanje Ekhaya Jikelele usamukelo wakwaMaseko bese siyezwa ukuthi yiphi inkondlo asesiphathele yona, ungalingeke uphuthelwe. Ukuphila komphefumulo, ukudingisa kwenyama, ukukhothama kwezinkondlo, ukuvuka kwesibongo. Sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa. Njengoba ngiyemadolweni, ngicela intethelelo, ngicela impumelelo, ngoba inyembezi azehlele emehlweni. Umama uyakhala emendweni, umama ezala umbona into yalutho, usehleze ecabangana nombuzo, kodwa lutho ucaninga izimpendulo. Injabulo sokwaba into yasemandulo, iyodwa into eyaziyo, ucicimbiza inyembezi. Phela umenda uthunyelwa ugundwane, umyeni wami sewaphenduka isilwane, esho ukungiqede ngehubhane. Yimi lo ngasakwazi ukubona, hayi ukuthi uthando aliboni. Wena wangishanga valeka amehlo namhlanje asaboni. Sengithithibele kwenyoni, sengihlezi ngithukile kepha ekhaya bangikhipha inyoni. Ebusuku nemini ngizwa ngibanda amathumba, nezinkonjane sezicashile. Mthethelele mdali nayo nemizwa. Impela khamba kuzala induna, akulahla mbela ngakufelwa. Ngenkathi bekhuza umshana ngesimilo, wathi umshana yingane ningabuza umalume ukuthi wabushonisaphi umntombi bami. Ngenkathi nginyukubeze itika ngami, efohla isibaya sika baba, ngisenhlungwini ngibona impopho yegazi yahla ngemilenze. Esephendula ngesihlabayo malume esethi zibulele kamfethu, insuku zami sezibaliwe, sezibanje nje ubone umkhuleko. Endlebeni zami ngizwe izigi zamadada ukuthi angihlangabeza. Sengezenzo zami ngisola inkamu zikaFaro, ngoba impeleni iphunga lali kubukhona abangisho enhlizweni embedeni ngiyaliza iphunga lami usakushaya yankathi. Iphimbo lakhe ekhaleni kwakhe ngafunga ukuthi ngangishiswa inkano ngenkathi ngihlupha kunembeza. Ukhumbule phela ukuthi umhawu usuke esweni, nami nalezi inkondlo ngisibhala ngadlile. Phela sengenzela unodumo, sengaphula umthetho wokuloba ngasikazi ubukhosi ngejozi. Iso salawela umfulo ugcwele. Besibi ingene ithi nami nalezi inkondlo ngisihaya ngithukile. Nami lezi inkondlo ngisihaya ngithukile. Ngoba ngisaba kakhulu makuba mnyama ngoba usathana uyazi ukuthi ngigodla amaqiniso, imfihla kalezi. Uthule ethulwini, inhlabathi emhlabathini,
uqala kokuhlakanipha kwesaba uJehova kodwa manje ungafunga uqala kokuhlakanipha kuba nesidumbu somuntu esifazane esilele emalibeni esoqala sikhuphuka ngokudlokodla inhlamvu elanga siphinde ishayisane ngokucontisa igazi impumelelo obumnyama iyathandeka mayikhazimula abanye basigubhela umgodi isiphetho ukufa lesigubhela umgodi isiphetho ukufa Ngineminyakana nje emincane inhlupheko isize yazakhela ikhehla kule yami impilo. Ngiguge ngimncane nezimpahla zokugqoka zizakhela igama kulo wami umzimba. Nempumelelo isiyangizonda ngiyabona icabanga ukuthi ngimdala sengikhathele na ukuphila. Kanti ayiboni ngisasomfanyana nje omncane namaphupho. Impela ngifundile kodwa ngangingazi ukuthi inhlupheko iyakwazi Ngineminyakana nje emincane inhlupheko isize yazakhela ikhehla kule yami impilo. Ngiguge ngimncane nezimpahla zokugqoka zizakhela igama kulo wami umzimba. Nempumelelo isiyangizonda ngiyabona icabanga ukuthi ngimdala sengikhathele na ukuphila. Kanti ayiboni nje ngisasomfanyana omncane namaphupho. Impela ngifundile kodwa ngangingazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukubophisa ifindo nenhlupheko nedenhlokaniso ukufa. Bengifisa ukuba ngiphumelele ngimncane kodwa amathuba omsebenzi wona beyisitha kimi. Enyangeni nje ezendlule nke ngahlangana nogogo semdala. Uthe kimi mina mzukulu sengikhathele lempilo engiyiphilayo sengifisa kona nje ukuya kwagoqanyawo. Ngoba mina sengibonile impumelelo yanginqaba ngimncane okukabani ke kuvunya impumelelo amathambo omzimba sekhathele. Ngimbuze ngathi wena gogo einsukwini zakhe awukaze nje wabungaza impumelelo. Wathi ugogo mzukulu awukuhlale phansi ngike ngixoxela ngazi ngizoqala kephi kodwa ngizoqala phansi. Wathi mzukulu mina impumelelo bengihlezi ngiyilindele njengokufo kanye njengobuthongo ngoba kade kuyinto engingayazi ngazifikela nanominini. Kwesinye isikhathi yakwazi ukutelebhela ngasemuva noNkulunkulu azakukhumbula. Wathi mina mzukulu angikhumbuli ngilala ngidlile ngaphandle kokuthuma abazukulu ukuthi abawunana emzini yabantu. Wathi nasendaweni umzukulu ebengihlala kuye bese ngiphenduka ihlaya ngoba mzukulu inhlupheko yakwazi ukukubukanisa nezo. Wathi mzukulu mina senginokukhulekela ukufa nginokuphila ngoba noba ingangifica manje impumelelo kodwa izinsuku zami zokuphila sezibaliwe. Wathi ngasinda bethi bayangibulala bethi ngiyathakatha. Ngababuza umbuzo ngathi kodwa nganizama uma bengithakatha bengengikwazi ukuphumelelisa ezami izingane zize zikwazi ukuthola imisebenzi. Angane izingane zami imithi yakwazi ukuvula lapho kuvaleke khona. Nenyangane yakwazi ukuzibiza ngabathakatha uma zikwazi ukunikeza imithi yokubulala abanye. Kodwa uma nithi ngiyathakatha ngibulaleni mhlasimpe nani nibone ezeni impilo zimile. Manje nami ngiyasoleka ukuthi nginesandla kwezeni impilo. Kuke kwakhuluma impumelelo yathi ngimzonda kabo nomona. Abanye benu bangifuna befukamela umona ingakho ngigcina ngabafikelanga. Iphinde yathi abanomona nabanenhliziyo ezimba ngifane ngibafikela ngizwana nababulali ngoba inhliziyo embi yakwazi ukubulala. Yathi ubogada mfowethu abanye banokungifuna ngemithi besebenzisa igazi labanye ngisekudeni nabo. Yathi ubobheka awukaze yini uzomunye bokuthose ephumelele kuthi umhlaba usumshayila ngane mina ngisuke sengihambile ngoba ngisuke ngakudalelanga ukuhlangana nalona ongifune ngemithi. Ike yathi inhlupheko sengisaba nokunibuka emehlweni senginifukamele kakhulu naze nangizonda ukube nginenyawo kabe kade ngahambe empilweni zeni. Inkinga ngisindwa inkinga zeni nokungizonda noma abanye bekhuluma phezukweni ukuthi nginefukamele. Okukabani ke ukuzikhulumela ungenamlomo nami ukube nginomlomo kabe nginevulela izifuba nginitshela obani abanifisela inhlupheko. Ngineminyakana nje emincane inhlupheko isize yazakhela ikhehla kule yami impilo.
Siphinde ngesikwamukele umbukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke uhlanganyele kanye nathi. Ngaphambi kokuthi ke sibe siye ekhefini besino nosonkondlo wethu osinike inkondlo emnandi. Uyazi ngembukeli la ekhaya Jikelele. Njengoba bengishilo sekuqaleni ukuthi nje asigcini ngokuthi sikwazi ngokwenzeka endaweni eziningi ehlukahlukile. Kodwa futhi siyabonakalisa siqhakambise namakhono abantu abanawo la eNingizimu Afrika ikakhulukazi intsha esasencane. Makholi othina labo. Ngaphambi kokuthi siye ekhefini sikhuluma ngendaba yabafana bafana uthi director inhliziyo yamcishe yami ngalo mzuzu umsuthu ku brothers asekhaya Jikelele siyaguqula once ungena uziva usekhaya uzizwa ubathungu wayithinking laleli bafana yeah besilila apha sisithi yo nawe hayi sana yabuya ngo4 eqandeni fonile hayi ngazothi bebehambela bodwa hayi basebenzile abafana ngempela bakubuyisile ukuzethemba nakubo nje bona qobo labo ukuthi babe nokuzethemba nathi ukuthi sibe nethemba futhi siyazi ukuthi phela sabantu basemhlabeni vele uma ngabe abantu mhlawumbe izinto engahambi kahle eziyashesha ukulahla ithemba kodwa nje kuyajabulisa ukubona ukuthi abafana babuyile lapha engize ngijabulele uyazi ukuthi kholo sakubhlungu kanjani uma wazi ukuthi wenze into ulokhu uguilty ngayo ungazi ingekho into ozoyishintsha ngijabulele uphesitawo ukuthi at least ukwazile ukuthi ayibuyise ngoba phela hey and yazi umuntu abemhleke binguwe ngiyakhumbula ke ngoku waze washo ukuthi nguyotyise itimu ngangihlebela ababukeli phela nami ngangibazisa ukuthi kwenza hleba nangoku yazi kudla ngokuthi into bana indlela omhleka ngaye umuntu kwi downfall yakhe you should do the same like I succeed bukela ungathi uze ngami uphesitawo ukorile and lalela ngifuna nje ukufunda some of the comments entenda aziqaphela ku social media abantu besithi halala uThephangu yewabhala sithi into bana I made a comment last week that if Sundowns can do well in the CAF we can also do well in the AFCON as a nation if we become one team and work hard. Danki Mzansi nansi enye ke ndiye ndayithanda esuka pha kuKhumo Gumede uthi that's how you redeem yourself. Don't mind what anyone else says. It's 3 points in the bag. We build. Let's do the same. Asawudlala neTunisia. Ize kuzoba nzinyana ke kwiTunisia kodwa nje ke sabethemba abafana ngalomfutho abanawo ke hayi bazoyidlulela nje ke kalula nakhona. Hayi amathuba phezulu ngoku uyabona ngendlela abaqale ngayo. And enye into ibafana mangathi uyabuka iqembu leTunisia into abangabashaya ngabo ngoba ibafana iyashesha quick ngafuneka ukuthi babashaye nje ngespeed hayi singayibona siphumele. Nani suggest uba uye pha ingathi khona into ngene dressing room ngifenge ngithi yes boys come boys you can do this boys. Mfutho wakho uyathingeka ngoba sithi iqonga seyitelo sizobuya ke emva komzuzwana